kaMathembi News. Umndeni nezihlobo zinikele esiteshini samaphoyisa eXopo ngoba zithi sifuna ubulungiswa kuvulwe icala lokubulala uNgubo. Bakhala ngokuthi iphoyisa elisolwayo liyaqhubeka liyasebenza futhi liyazidanasela emphakathini kanti alikho ngisho icala elivuliwe mayelana naso lesi sigameko. uNgubo ubulawa nje bekulindeleke ukuthi ayodeda ngokuhlinzwa ngoMsombuluko njengoba obekhulelwe izingane ezintathu zakhe lomlisa. Nangumzala kaNgubo uNonzuzo Dlamini echaza. Isiphethe kabi lento njengasumphakathi because it's Women's Month and ufana ngabe kuyabungazwa ubukhona babantu besifazana la emhlabeni. For her to be brutally killed kanje, it's heartbreaking as a family member, as umphakathi. All we urge ukuthi umphathi stage akasinika ama-answers akwazi ukuthi umsolwa angahambe echanasa kanje emphakathini as if he done nothing. I-suspect is always a suspect. Kumele a-questionwe. Sithola ama-answers as umndeni so we can have i-grieve right. So siyacela ukuthi umphakathi wale eXopo isikhuluma lento as it's Women's Month silwela umzala wethu ohambe so brutally. Ukuthalalanga nayo ngumzala uthi okubakhalisa kakhulu isihluku uNgubo abulawe ngaso. Ngibhlungu kakhulu ngendlela okwenzeka ngayo. Mina ke ngafike esalele lapha esigamekweni ejijelwe njengenja echayekile lesithomba sidluli kepha ngicela uNkulunkulu angisize ngicela ngithi lo muntu owenze lento umthetho awudlala indima yawo. Echaza ulanga ngobudlelwane bukaNgubo nobaba wezingane abezikhulelwe usho kanje. Nobani okabulawela ukuthi akafuna ukondlelwa ngoba silandela lo daba siyathola ukuthi kusukele kade esakhulelwe kade bekubanga lokho ethi akhipha isisu uyangavuma ukuthi athi enjani laza ayikhipha ingane yakhe enganeni esenayo ngoba lengane lezi azitholile bokuyingane zesithathu yokuqala yadlula esibili ikhona enananyezi osokubili lezi ke ezintathu ezingafikanga emhlabeni angafunanga nazo azibafana nazo umzala edlala lo muntu akazange abe nalo lothando lobhuti akazange sithi umthetho awudlala indima yawo. Umphakathi kawuzange uthole umuntu esiteshini samaphoyisa ukuzokhuluma nawo njengoba umphathi siteshi obambile eveza ukuthi uhla lwezikhalo zomphakathi alibhaliwe phansi kanti futhi bebengazi ukuthi izakhamuzi sizoza esiteshini ngakho ke kumele beze nento ebhaliwe phansi ukuze abomthetho bakwazi ukuphendula. Ezindabeni zeKaKaSFM nginguNompendulo Ngubane ngibika ngiseXopo eNingizimu lesifundazwe. kaMathembi News.